no Gabriel Sithole. So sokuyisikhathi ukuthi size ukuthi kwenzakalani eThekwini, and ezaseThekwini is proudly brought to you by eThekwini Municipality on Vuma FM. You can tune in every single Thursday ngabo 8:20 if you want to hear more ukuthi yini izinto ezenziwayo la eThekwini. And on the line we've got uCouncillor uZandela Mnyeni or Deputy Mayor la eThekwini. Deputy Mayor, welcome to the show. Good morning. Hey, iline yakho Deputy Mayor ngathi ayikho inhle kahle. Uyangizwa wena clearly inokhathi phone yakho. Yes, ngiyakuzwa kahle. Okay, yeah, sokungcwena manje. Okay. So njengoba sikhuluma nje nawe, siyeza ukuthi namhlanje sisanda ukuthola umbiko ukuthi engathi inkinga yamanzi eThekwini isiyaqala ukuthi ixazululeke. Mhlambe nje awusitshele kafushane ukuthi kudalwa yini lokho. Sibonga kakhulu umsakazi ukusinikeza ithuba sibingelele nabalaleli bakhe emakhaya abahlali baseThekwini abasilalele. Njalo umsakazi sibonge kakhulu kubasebenzi bethu abayingxenye ababambisene nathi nemphakathi yendawo ezihlukahlukene ngoba njenge leadership sinento ethi uma ngabe abantu baseThekwini bengezokwazi ukuthola amanzi endaweni ezihlukahlukene umsebenzi yobungenzekile kahle. Lo msebenzi ke uyaqhubeka ke umsakazi njengoba wenzeka endaweni ezihlukene ezifana noNtuzuma lakho umsebenzi useyasemaphoseleni. Siyakhumbula umsakazi ukuthi eNtuzuma sesaba nesehlakalo la khona ipump station yakhona yasisa khona ngomlilo. Sayibophezela ke ukuthi sizolungisa leyo pump station. Siyafisa ke ukuzoxazulula ukuthi inyanga kaNovember kulonyaka umsebenzi uzobe usuphuthuliwe sikese yakho nje leadership siyobheka abantu baseNtuzuma eNanda elindelayo emaqhobeni bezokwazi ukuthi bathole amanzi ngaphambi kokuphaza. Ngiyafisa ke futhi ukucacisa ukuthi akubona bodwa abantu basemlazi kunohlelo olukhona la sifake khona imali engango 1.2 billion wokushintsha ipipe elikhulu elizokwenza nakhona emlazi ukuthola kwamanzi kungabi kunazo ingcebo ezizoba khona. Enye indawo futhi umsakazi esifisa ukubika ngayo indawo yaSotho ngathi ehamba nathi naseVerulam esibonga kakhulu ukubambisana okwenzekile phakathi kwethu nabahlali bakhona ngoba inkinga ikhona yamanzi isicazulekile. Ngikhuluma nawe nje umsakazi amanzi aphuma ngendlela okuyiyona. Ngiyajabulisa ke kakhulu ukuthi umthamo kuma-reservoir ethu ey'ndaweni ey'hlukahlukene umsakazi amanzi agcwele. Zikhona ke iy'ndawo eziney'nkinga nje ey'ncane nazo esizamayo ukuthi sisheshe siyilungise kodwa in the overall into eyiningi amanzi ayaphuma nala kukhona khona i-construction eyenzekayo umsebenzi uzophuthuma kodwa nje i-construction enkulu ekhona esingacacisa ukuthi njengoba sithembisile sihlezi nabantu baseNanda koNtuzuma sathi cha uNovember uzophela umsebenzi uphelile. Siyaqinisekisa ukuthi kuzokwenzeka lokho. Siyabonga kakhulu. Uma ngabe sikhuluma ngendaba yamanzi kube nzima makhona amapipe avuzayo. So mhlambe lo msebenzi wokuvalwa kwamapipe avuzayo wona uhamba kanjani? Siyabonga umsakazi indaba enkulu othinta udaba lamapipe ngoba into esihleze la sihamba khona sicela emphakathini ukuthi asibambisaneni kulolu daba. Uma ngabe ubona ipipe elivuzayo ngasekhaya siyacela ukuthi sibikele ngoba lokho kwenza ukuthi ekuhambeni kwesikhathi kube khona inkinga. Lo msebenzi umsakazi uhamba kahle kakhulu ngoba sike sathola imbiko la ebithi khona ey'ndaweni eziningi kusukela ngoJune ngonyaka odlule sibe namapayipi avuzayo awu-9,000. Iy'nhlelo ke esikade sina zakwazi ukuthi ziqhubeke. Sikhuluma nje msakazi indawo manje ezincane kakhulu u297 kodwa nakhona njengoba ngikhuluma nawe abasebenzi bethu they are on the ground the number izoshintsha emaduze. Lo msebenzi ke omuhle ongaka siyafisa ukuthi sibikela abantu baseThekwini ukuthi siqhubeka nayo uhlelo lokuthi njengomasipala sibheke imisebenzi la singakwazi khona ukuthi siqashe abantu bakithi. Kunohlelo olukhona la lo plumber nathi sikhona hayi oplumber into esiyidingayo. Kungani oplumber singabaqhashi kodwa ngenxa yezimali ke sine target ke esinayo
ukuthi kule financial year siqhathe abawu-70 njengamanje msakazi sesikwazile ukuthi siqhathe abawu-30 siyaqhubeka ngoba sifisa ukuthi ey'ndaweni ey'hlukahlukene labo plumber basebenze according to ama-watt. Siyafisa ukuthi umphakathi wethu ubambisane uqhubeke kakhulu kulolu daba lwamapayipi avuzayo thina sikhona ukuzowalungisa kepha siyafisa ukuthi nabo babe amehlo ethu la behamba khona ukuthi basazise. As I said, eThekwini is proudly brought to you by eThekwini Municipality, La Kuivuma 103 FM. And on the line, we've got Deputy Mayor yeTheku, Uzandile Myeni. Deputy Mayor, njoba sesivala nje, mhlamba usikhumbuze ngalo hlelo lokwesulwa kwekweleti kwimizi yabantu asebashona. Ingaba abantu basangakwazi ukubafaka icelo? Yebo msakazi, uhlelo lusaqhubeka kakhulu lunesasasa. Siyajabula nathi njengomkhandlu ngoba lolu hlelo nje luzolube khona ingenxa ukuthi abantu bakithi masihamba sixoxa nabo emhlanganweni izinto ekade beyiraise lezi sathi kasihambeni ke siyoba nohlelo. Siyafisa-ke ukuphinde sizelele abangakayitholi imininingwane yalolu hlelo ukuthi siyaqhuquzela abantu bakithi ukuthi abeze ngaphambili bezofaka iy'celo. Isicelo kwesifakwa umuntu onjani msakazi? Kufanele umuzi ungabi ngaphezu kuka-1 million ukuze ukwazi uqualifya ukuthola lesi sicelo. Okunye futhi okubalulekile okumbandela ukuthi umnikazi womuzi akabe u-24 months eshonile ngesikhathi umkhandlu uphasisa lolu hlelo olwathatha ngomhla ka-29 Agasti ngo-2024. Kubalulekile lokho. Kuyajabulisa emsakazi ukuthi-ke baningi abantu asebenzile ngaphambili sikhuluma nje abantu kwazile ukuthi sibasize abantu abangaphezu kuka-10,000. Okunye-ke msakazi uma ngabe uhamba uyakasizakala okufanele ukuphathe. Kufanele uphathe i-ID, kufanele uphathe i-death certificate, kufanele uphathe i-title deed, kufanele uphathe i-proof of address, kumele futhi usiphathele incwadi bayibiza ukuthi i-letter of authority etholakala ka-Master of High Court noma usenzele i-affidavit etholakala laphaya ka-South African Police Service. Okokugcina uma ngabe kuwukuthi uyasebenza siyocela ukuthi usiphathele i-proof of income noma usiphathele i-statement sasebhenki ngoba sifuna ukubona ukuthi ngempela isimo mhlambe salelo khaya anikwazi ngempela ukuqhubeka nokukhokha isikweletu. Lokho komsakazi sikwenza ngoba siwuhulumeni onakekelayo nothanda abantu. Ekugcineni kwakhona zonke lezi zinhlelo zenzela khona ukuthi abantu baseThekwini imithane halfway ngabe sithi iy'nkonzo zakahulumeni asiqhubeka siyikhokhele. Deputy Mayor, sasibonga isikhathi sakho. Siyabonga kakhulu basakazi. Bongani and Slee.